Sibingelele. Kule video ngifisa ukukhuluma ngomuntu wesifazane onamandla. Ngifisa ukukhuluma ngomuntu wesifazane powerful. Ngifisa ukukhuluma ngomuntu wesifazane high value. If sikhuluma high value woman, sikhuluma ngomuntu wesifazane onalezi zinto eziwu-3 engizozibala kule video. Mase ngekho lezi zinto eziwu-3 ayuhambela kude ne-high value. I-high value woman, it's not ukuthi umuntu wesifazane ofundile mhlawumbe no-matric ukubezwe nje beqhosha abanye athi mina ngino-matric, mina ngine-diploma, into engathi ishu leyo. I-high value woman is not ukuthi umuntu wesifazane oneyimali, into engathi ishu leyo. I-high value woman is not ukuthi umuntu wesifazane mhlawumbe omuhle, into engathi ishu leyo. I-high value woman futhi is not ukuthi umuntu wesifazane onomzimba omuhle, into engathi ishu leyo. Nazi-ke izinto eziwu-3 ezenza umuntu wesifazane abe yi-high value. Number 3, umuntu wesifazane owanelisekayo. Ayivimnika amandla umuntu wesifazane lento yokwazi ukwaneliseka, waneliswe isimo kusona, waneliswe i-position okuyona noma ilokho okutholayo. Ngisho ukuthini na? Ngisho ukuthi ekhaya bakwazi ukuthengela i-iPhone, uyaneliswa ilokho okutholayo. Kodwa umuntu wesifazane onganeliseki noma ingane yentombazane enganeliseki izohamba iyoqoma ifuna abafana just because ifuna le-iPhone. Ihlile ukwamukela isimo kusona. Umuntu wesifazane owanelisekayo uyakwazi ukuthi mefuna ukuthi ayijabulisa aye endaweni ayi-affordayo yena. Ukuthi akanawo amandla aneliseke lokho, hayi ukuthi uzohamba ayoqoma usugar daddy ngoba efuna ukungena endaweni eziphezulu kodwa angayi-afford. Angenawo amandla azo. In the end uyagcina uyasetshenziswa abantu besilisa balala naye ngenxa yokuthi kumele ukuthi akhokhe isikweletu. Uyinkinga umuntu wesifazane onganeliseki. Umuntu wesifazane onganeliseki uyakwazi ukudlala ngendoda imthanda ngokweqiniso, ifuna ikusasa elihle. Uthola ukuthi ibeka isenti phezu kwesenti kodwa ngoba akaneliseki uzuyibhanga namadoda amadala anezimali noma nabantu besilisa abadala abanezimali. Yazi ngoba ufuna labo allowance labo, ufuna ukuthi aphile impilo angayi-afford, akaneliseki lokhu anakho. Funda ukwaneliseka as umuntu wesifazane. Leyo nto ikunika amandla. Kuzothi number 2, umuntu wesifazane okwaziyo ukuyimela noma ufundisekile ukuthi akwazi ukuyimela, o-independent ngolimi lwesilungu. Ukuba independent, there's nothing wrong with ukuba independent. Abantu bakubuka ngendlela e-wrong. Ingane yentombazane kumele ifundiswe ekhaya ukukhuthala, ukusebenza ngoba meke yakhula ne-mentality yokuba yivila, yohlezi ifuna ukwenzela. And in return, most yabantu abakanjalo basebenzisa umzimba ukuthi bathole lento abayifunayo ngoba abakwazi ukuthembela kubona. Funda ukuthi uyimele as umuntu wesifazane. Leyo nto ikunika amandla wesifazane. So ekhaya kumele ingane yentombazane ifundiswe i-independence. Itshelwe ingane ukuthi ayifunde isikole, ifocus ekutheni ikwazi ukuthi generate i-income, imele iyona. Yabo, ngale kokuthembela ebuhleni noma emzimbeni wayo. Kumele ukuthi ifundiswe sasekhaya. Futhi noma usunkosikazi womuntu, kubalekile ukuthi indoda yakho ikusupport ukuthi ufunde ukuyimela. Ungasho ukuthi khona indoda yami inemali, mhla singasekho indoda yakho okwenze njani. Njengoba abantu besilisa bengcole kanje. Baye bebona ukuthi usulambile usenamali, sebefuna ukuthi bazothatha advantage ngawo. Funda ukuyimela as umuntu wesifazane. Thembela kuwe. It's a must. Kulesikhathi esiphila kusona ukuthi umuntu wesifazane afunde ukuyimela. Bayaxhaphazwa abantu besifazane abangayimeli. Ngisho kuma-relationships, kuma-abusive relationships, most yabantu besifazane abaxhaphazwa ilaba abathembele emadodeni, abathembele kubantu besilisa. Uthola ukuthi le muntu wesilisa uyazi vele ukuthi awunalutho, awilutho. Mase kuthiwa ufuna ukuphuma nje, ayikho ukuthi awunaplan, awunalutho ngoba yonke into uyikhangeza kuye. Leyo nto leyo igcina idala ukuthi abantu besilisa begcina sebekuxhaphaza. Ngisho nabanye uthola ukuthi sebezifuna ukulala nawe in return ukuthi bakusize. Funda ukuzimela as umuntu wesifazane kuyokusiza in the long run. Funda ukuba independent. Into yokuqala kumele ukuthi ujahe as umuntu wesifazane ohlakaniphile, ukujaha, ukwazi ukuzimela, ukuzenzela. Not ukuthi kuzokwenza ukuthi ube arrogant lokho, ungahloniphi, kodwa wenzela ukuthi uzivikele ungaxhashazwa in future. Kuzothi number 1, into ebaluleke kakhulu nekwenza i-high value woman ukufundiseka. There is no substitute
for umuntu wesifazane ofundisekile ukuthi umuntu wesifazane uba nesimilo kanjani, ofundisekile ukuthi umuntu wesifazane uhlonipha kanjani, ofundisekile ukuthi umuntu wesifazane unyathela kanjani, isikephu usinyathela kanjani. Yabo, ayikho isubstitute. Uyabezwa nje bakhala bathi sinama degrees neemoto kodwa sithathu ingobani imostaba abafundisekile. Awudingi futhi umuthi ukuthi ubambe indoda, udinga ukufundiseka. Awudingi imali emphakathini ukuthi uhlonishwe as umama, udinga ukufundiseka. Baningi abantu abaningi imali kodwa abangahlonishwe ngenxa yokuthi abafundisekile. Kulwelwe as umuntu wesifazane ukuthi ufundiseke, you will go a long way. Izinto eziwu-3 lezi ezikwenza ube high value woman. Siyabonga kakhulu.